siyakhuluma siyacindezela inqubo siyacela uyasehlula kahle kahle sifuna ukuvuma namhlanje ukuthi yonke into ayenza usacela la ekhaya asinalizwe okuphethe yena kushuthi ubekwa ingane phambi kwabantu isandla ngiyoba ngumama wakhe nje ngeke ukuze kube mnandi mathiwa namhlanje usacela ubeka mina isandla Hey leyo nto leyo ngiyathanda ma usho kanjalo uma nizovuma hayi umuntu ethi sizokhuluma nosiyacela ekubeni nazi ukuthi akakhulumiseki ngiyayiqalisela mina ngithintika kakhulu ngithi uyangazi ukuthi mina wasemansimini ngithintika kakhulu mhlawumbe mawubona izolo ngize ngakhala ngabe ngamsukela mangathi mhlawumbe kube ungishayile uyangishaya kodwa ukhuluma engibhekana nakho kuhlelwe kwalini ubusalveza uthini nkambi sanibonani Saphe. ha malume Ozwile basitshela ukuthi ingane uthandwa akaphathekile kahle. Usacela simkhuzile before ukuthi lento ayenzayo asifuni. And lesidudla saphinde sasithina akasinqeni, akasisabi. Yabona? So that's why sisifika olunye. Respect. ma bezohlala ngani ngathi malume usihlahla njengoba ngibona uThando ehleni noMamkhize mina ngikho ngisho nalapho nje ngifuna ukuthi uThando ehambe yophika impahla zakhe esambeni angifuni ngisho nanokuthi sibakhuluma ngani ngoba belentuzana nje angazi nombhontshisi noma yini anginakanga kahle ngoba vele ngicasukele nje sizokulanda ke namhlanje uvakashela ekhaya ngiyovakasha kuphi enkanje Uzaqala omlando ngigcine ngale gas Ngiyela nje. Basidinga yena le serious ayibo Awusibazela into. ayambana banibule la fresh